Ublock khona lo musa njengamanje ubingelela uMathini wacebisa intombi zamshalaza kuba zimshazela abadala zamqomisa ngoma sani sikhomba fula naye fica soshana ngatshe nathi umntwana umuntu onqubana nonkomba kutshana nolwazi unqwenye azimlumazi imhabula zenzani zimzisa ukhala bamazinyo afana ugadla wazami indunga bekade obashaye noma ugadla wazami ngoba ubona ukuthi ngiyafika la emdlalweni kanti nami ngicela kanye nabo laba intelezi akade bafikile emdlalweni. Kanti ndabula ngane yakwethu uma usuku lakho lokuqala lana sicela ukuthi usubscribe and uma usuku lakho lwesibili comment uphinde ushare futhi kanti lapha nasobheka umfana osehluphile kuyena njengamanje ogijima ochanasayo enkundleni zokuxhumana laphana unavigator umfokagcwensa. Uthena mangabe uKelly Khumalo ethi kanti-ke kini uma kune-DStv ngeke ungamazi u-DJ Hlo wasegxuma ehlala lapha navigator wathi-ke cha laphana-ke kushuthi nami i-DStv ngisazoke ngiyifake sengiyomazi nomuntu ewuyena owabulala uSenzo Meyiwa. Babe sebephawula-ke abalaleli baphawule kanje. Ube sethi laphana uNtuthuko Sosibo phuze uphume-ke hashtag khona navigator wena guga sizolahla ungazi nokuthi washona. Wathi uzaza Mambo Mkhize kodwa yini ungihlekisela nasefaka ikhanda eliphela insini wathi upipile omdlwane wena navigator kukho la ungatholakali khona wasephela insini wathi laphana usilivumza silindana wethu zakhala wasefaka ikhanda amakhanda ahlekayo. Wasethi uSifiso laphana nkazi wayisusa inkulumo wasephele ihlaya wathi always laphana olu Mwelase wathi navigator mfowethu rest in peace. Wathi usicela laphana mkhoza awuyifaka inkabi yami sesazwa ngawo ukuthi ubani wathi laphana-ke uma bika imvula wazifaka zonke enyameni yini wasathi laphana uneliswa rest in peace navigate. Kanti-ke ngane zakhaya njengoba simazi unavigate ukuthi uwumuntu okhomenta kuyo yonke indawo emaphejini amaningi sofisa ukwazi uvo laphana uvo lakho laphana ukuthi lithini kanti uphinde usubscribe futhi.